Niyamkhumbula usisi uThenjiwe Nyongwana owake wasibiza lapha eChatsworth wazosinikeza imali wathi uyadonate nje uyanikela. Uphindile namhlanje wasibiza ekhaya. Angifuni ukusho ukuthi kukuphi ekhaya. Angifuni ukulisha ukuthi likuphi kodwa khona kusala usisekhaya. Usibizile masifika asazi ukuthi usibizeleni. Nazi izinto asibizele zona bafowethu. Nazi besizolanda lezi zinto la u50 polish, u50 uvaseline, u50 ama toothbrush, u50 ama roll on, u50 umuthi wokuxubha, no 96 ma pads bafowethu. Usisi uthi uyaphinda futhi nakulonyaka uyanikela. Kuphela amagama bafowethu asazi njengoba ngoJanuary singena ohlelweni lokuthi sifuna ukugqokisa abafundi abawu100 ama uniform aphelele, sibaqale phansi bakhiphe phezulu. Already sesinazo lezi zinto, sesinawo nabo 50 and nezicathulo eziwu100 sesinazo kodwa sizokhuluma ngazo kwenye video. But kusisi uThenjiwe namhlanje kuthe cha ucela ukungaveli kodwa yena ukhona kule video. Ukhona kule video mina ngiyambona. Sibonge kakhulu nakubaba uKhumalo. uBishop Khumalo uyasixhasa kakhulu, uyasilekelela, ufaka isandla kakhulu kulomkhankaso. Siyambonga kakhulu, sihamba naye, sisami siyabonga kakhulu. Bonga mina. Oh, bengikhohliwe ama-brush ekuqaleni. Nawa nama-brush awu50. Ama-brush lawa abafundi buka mahle mancane, umfundi nje abe ne-brush lakhe lezicathulo. Thank you so much siswethu, siyabonga egameni labafundi bonke okufanele bathole lezi zinto. Siyabonga. Thank you. Siyabonga.